Base kubingelela emsazweni noNgoma FM. Yebo baba ngiyabingelela. Ubani esikhuluma naye? Uthulile Nxumalo. Waziwa muhle emkhatshwa. Wethusi kuphi? La eForest Dale. What balo? 6. Ushalembe. Yebo. Uthola indlu, ubuhlala lapho ungakayithola indlu? Bengihlala ekhaya. Yebo. Yes. So awusitshele nje kabanzi ungathini ukubonga usuyitholile manje zenhle ezindlu isezingene elihle eziyabukeka nami nje ngiyahalela ukuyithola ngibe nenkosikazi ngihlale naye la uthini nje kubantu uthini ngqongqoshe Ngiyabonga kakhulu kungqongqoshe into akasenzele yona namhlanje ngokusinika izindlu zethu ngezomthetho ukuthi hayi le indlu sengiyami ke manje ngibonga kakhulu ngibonga kakhulu awazi nokuthi uthini angazi ukuthi ngathini ngiyabonga ngibe nomuzi wami nami othi wena othi mina yebo hayi omunye ungezwa ngabanye abantu yebo izinjani zendlu sokuyibona yebo ngihlala kuyo already zinhle kakhulu zinhle ungathini nje seninikiwe izindlu kodwa siyazi ukuthi kunakho ukuthi ningayi njalo nenokuyovota ungathini unxenxa abantu ukuthi bephuma umhla 29 bayovota ukuze isabelo mali ngoba ngenkathi sivota ngobuningi sibhalisa ngobuningi isabelo mali siyakhula na kwiprovince yethu ngiyacabanga ukuthi sengibaqhuquzelile vele abantu abaningi ngathi bamphakathi asifoteleni ANC ngoba isinika konke sikufunayo ngoba kwamanje ingane zethu ifunda mahala esikolweni siyadla zikhululekile nje konke ngaze sikuthola kuhulumeni wethu ngakho konke sikufunayo zidla mahala nasezikolweni singakhokheli na school fees yebo uthi abaphumeke behambe abantu bavota yes ngithi abantu abaphume ngokuningi babo bayovotela iANC enamandla kukho konke ayikho ehluenga ngaphandle kweANC sabonga kakhulu yebo ngiyabonga nami